school abasekho abantu sebegodukile. Avedane afonele iphoyisa lizomthatha limyise kwi-safe place futhi sebeyabona yena ukuthi why shubestika manje. Ahlangene-ke ama-politicians slash business people kubalwa imali. UKhaya aphume ayothemparisha nemoto le ezobe i-transport-a le mali le. Hhayi uSisi-ke akazi lutho yena. Athathe imali, hambe ayongena emotweni, ahambe kancane, ife endleleni. UKhaya usesebenzisana nale hitman le ekuthiwa izombulala. It will make sense at the end. Kodwa usesebenzisana nale hitman le. Ahamba aye kuloya sisi, afika ashaye ngathi umsiza ngemoto, vedane antshontshe i-briefcase le nemali yacabanga. Sisi shame wazama ukumjaha. Wazama Nkosi yami. Bese yabaleka uKhaya ongena emotweni ye-hitman wayishaya izulu efana usisi nje yasala emile. Yacabanga imali engaka yo. Bayisa imali-ke kuJack, i-hitman benoKhaya. Bathi uJack